What's good? Bakubani noma Ziba. So guys, today we finna do some couple exchange phones. Senko na penekant, kanti sa ishuna ba fetang sol. I'm here to fix the cars. So le couple yamba fe tiplo imele lapha. Show vet. Moja bafo. Ukraine vet. Hayi bafo right specs. Hello. Ukraine vet. Grand. Sure, vet kama vet. Ukine. Ine from where? It doesn't work. Kama vet. Bafo nguhlakanipho abangazi kangcono bangibiza ngo-crack. Okay, from where njaya? Tshali imnyama edaba bafo. Okay. Okay, but so disturb guys. Are you guys a couple? No, my brother and sister. Nkazi yazi nje ukada kushona nje gazi asiyo. Angazi muhambe nosisi wakho mfethu like hayi wezala yazi bashaya bathi kapha. Sorry mfethu. Umuntu wakho lo mfethu. Umuntu wami. Yebo njalo kazi imali. Sorry mfethu. Manje mfethu kunomdlalo engiwudlalayo labo. Ngidlala nabantu abathanda na mfethu. Couple changing phones. Ngeke before yakhe mfethu before. Yona ngeke ngayibamba ifoni yakhe mina ngaze futhi ngibona into edoje lama games la. You never know nigga. Ungayibamba before nawe lopha mfethu. Yeah, sengayibamba. Okay, manje awufuna ukuyibamba abantu babone ukuthi anishitela niyachitalana mara. Hayi mina ngikholelwa ukuthi angijalo. Okay, yazi si committed. Committed. Uthi sihlaziye sibone the whole world must see ukuthi you guys are committed. Yazi Moses nje umhlaba kunokuthi siqhamuke nobungozi kodwa hayi angisho ukuthini ngoba ngifuna ukuzala ngathi kumama mhlambe khona ngifihlayo noma. Okay. Angimthembi lopha ka bafethu. Hayi yeah. Nah. Okay, bafethu ngicela amafoni wenu ke. Can I have your phones? Oh, ngibonga. Let's see phone. Let's see phone. Nah, phone dog. Hey. Phone yakhe lo baba mfethu. Kiyona nto. Number njolazi. Angathenga iphone isikhotheni. Okay, bafethu, cela ukubuza before siqhubeka yabo. Out of all mfethu amachoko asekhaya wakhethelele nomntana mfethu. Wayena mfethu. Ngasho nje ngithi Lena ntwana. Yabona lokho it's not just that. Kahle I could see it in your eyes. I see fake one. Damn, bro. Yabo. Lena makekula mba. Yeah, she's the one. Yeah, she's the one. Okay then. So I'm out of all amachito asekhaya wakhethele lo baba mfethu. Yo. Ngoba unama threads. Ngiyabona ukuthi bakhe. Dog, come on. Dog, I'm obvious. Dog, I'm on threads, dog. Ngingawuthandi ingane mfethu. Ama threads. Ngithanda umuntu onama thread. Awumthandi? Manje lona phela ungichazi nje ngabela ngithanda. Hey, okay then. Uyamthemba mfethu. Out of 10. Ngamthemba day 1, 10 out of 10. 10 out of 10. That's crazy, bro. Wena mfethu out of 10 ngamnika how much? Wait, 100%. Break scale bafethu. Okay. Hayi, uthando nakazi. Now uyeza lapha. Okay. Qala bani ke bafethu? Bani ufuna ubheke umunye iphone? Like qala bani? Noma ungaqala nje mama. Ufuna uqala ubheke yakhe. Okay, sisami. Bayachita labantu. Messages, missed calls, bheke konke. Messages mfethu abona kulama phone lawa bafethu. Dog bayafeba ngawo. Ungacaba like ama contacts mfethu. Kama side Ine password asivulile ipassword mfethu sivulele lapha ifena ipassword. Hayi lo uyaziyo mama. Okay, sami. Ngena everywhere usitshele lapho. Njalo awuthika ngwadi if yachita nje. Hayi, ngikholwa ngagcina bese into moya yakho moyazi uyazi. Are you a rapper dog? Before yeah. Indaba ubusiswa yini yazi. Nah, I see them dreadlocks, I see them caps, you shit like. It's into ibe njalo guys, it's ibe. Manje ufuna ukusleplela a few bars and shit. Ngeke bafoko manje ithi sadlala le game, ngeke sikwazi ngoza konke ngesikhathi esisodwa. Hayi wena ama local artist. Don't blame it on local artists. Nah, you see local artists. No. Right now we gotta take things slow, one at a time. Siswami wazakalani? Into ngamazi bese. Udlala ama game manje, sadlala ama snake, yazi le snake. Yazi le snake. Angidla game snake la ngisabhe. Udlala umuntu ongamazi mfethu. Umuntu ongamazi mfethu. Ngikusize. Okay, ngicela ukubuza ke la. Voice mfethu. Uba umuntu. Umuntu kahle umuntu yazi kahle uma ngikhuluma iqiniso ukuthi kufaka ngikutshela kwayizona. Umuntu ubra wami sibongo kahle. Isibongo sakho akamntu. So manje njalo umuntu lo imina ave kumele iphutha lami ngiyalibona kodwa eciceni kusuku nawe mama uyazile mina angazi ngaqhambela manje. Uyachaza lo baba mfethu. Uyachaza dog. Hayi uyachaza naye. Uyazi nje kodwa nawe. Uyazi, uthi uyazi. Angazi cabanga.
Bani umuntu mfethu. Okungenzeka mhlawumbe ukuthi uyitshela mhlawumbe ngenze somehow you are getting played. Yeah. Okay. Bheka abanye mfethu. Inamba yakho seyishintshile ikhadi uhlafunile angazi wenzeni ngenamba yakhe bamscammer so nje. Sami if ama contact awuboni lutho mfethu uthi ngikusize mina ama messages. Okay, cisisa. Yabona ke ngabe kumanje Siza. uyiqale lento yakho yabona. Siza mina. Ungicedela umshado. Nah dog, nah dog. Ungashaya konke. Okay mfethu nawa ama message mfethu cela ungihlangabeza. Ubani lo? Ha. Ungihlangabeza yabo like ubani umbali mfethu. Cela ungihlangabeza like umhlangabeza kephi? Kanjalo. Hayi le. Asakuchaza manje. Imali. Kodwa nawe bafu. Umbali ungihlangabeza like come on bro. Yazi ke sekaqeda kungena lapho wa type Hawo lo pa. Now uyayibona umbali mfethu. Bhaliwe lapha ama contacts mfethu like come on dog. Ngicela ukukhuluma iqiniso ke futhi yazi kodwa yini ngabe nabala ama gameni kodwa nani bafu. Nah dog uthi cheat dog. Uzenza ngalo pa mfethu. Into yade yenzeka enyangeni ezidlule ubonile nathi besike saba nezinkinga nawe. And now bengisakusolela kwezinye izinto bawaza wangikhombisa ukuthi hayi usushintshile nami phela bengin between lapho bengangikwazi Kodwa how lento le phela ngathi eyala thangi. hayi lo phone ke vele phela ngithi yazi nje ngiyiphathele iparish wena uphathe smartphone mina so mina vele into zami nothi ibhekisele Dog yakuchita lo pa uzenza ngayo mfethu. ha Letha mfethu. Ngamali ukuthi ngiyeke. Yamiyeka. Bakushiya sikhotheni. awu imali yazi the day show it's like iyayidigest kodwa mina ngiyayiblock Mfethu ubani usli mfethu buka. Sli like yabona ubhale ne paragraph like Hayi. it was nice being with you like the sex was great. Bossly. The sex was great. mommy that's some old stuff Bamqedile umuntu wakho buka. The sex was great. Siswami. that was way before like Dog, yesterday nigga. Lento le mfethu yesterday dog. Bona like yesterday. ngiyoba ngaphathi iparish mina if The sex I what? cannot even put it in words right When now. intombi might the sex was great siswami. Hayi bamqedile. Mama ngicela simshiye lo bhuti lo ngoba manje unomoya wekhova sambe siyikhuluma mina nawe mhlambe Ngavuma mfethu. Angivumi. Yamshiya mfethu. Uzenzani ngayo? don't Bro, chill out boy. Chill out. Uzenzani ngayo? bro umuntu wakho lo wami lo Wakho ngathi soy ex manje. Oh kanjani? Ya useyi ex. Soy ex isikhotheni. Ngithi yafeba wena. yazo lapho siyatry Ushanani? Wawulwa. Wawulwa. Luma le ungazi. Ungalwa. Wawu manje Siyajwayela. wasovukela imimoya manje. Wazala sikhuluma kahle. Sakhuluma sisaphansi. Hayi uyashida lasa lo wawulwa. Awuba no Osli ombali. bafuna nami ngomuntu ondowe ngiyacasuka ngiyaba nemizwa wena manje lento sokulokho ikhuluma lokho ivusa njengamanje ebe khona nomama la ungenza umuntu omubi Uzenzani ngayo mfethu sayivala. Hayi. Angazi nami ukuthi ngizenzani ngayo. Kodwa nje ngicela mina sambe lento iphakathi kwami nawe ayibengekho ngikubona Kodwa Yini yakushaya lapha mfethu yakushaya. ya uyangishaya yini? Mfethu. Now wawukhona manje uyakushaya and then like awungibophisi mfethu lapha mfethu. Ngiyazama bo. Hawu mina Awuthanda shame. And banishaya and bathande. Ayinani namantshola nani. ngicela ukuthi sambe mama sambe Hey niyapi dog? Niyapi dog? bafo wawukhona mhlambe ngiyaqala umoya wayengekho. manje ke yini Kodwa kungani nje, kumele abe khona manje ke mhlambe ngicela ukwazi Ngibonela efonini yakho. Mfethu uslim mfethu. lezo zinto engilungise yimina na wasemdingo wesithathu Oh, siyagoqa njalo zogoqeka nawe. Ba bafo angigoqeli. wena bafo usuka ba uyazi mpama kodwa Lopa ungishayelani? Ungamshayi. Okay, usufuna ungishaya mfethu, ungishayelani? Halopa yazi mfethu. ungibona ngesimali nje lesimali ngaphansi kwaso khona embi ithayi Ngishuse kenxa kanje yami. Usikhenxa mfethu bezodila ngawe wena. Shuse kenxa mfethu iponsa yami. Buka mfethu. manje ayatshekile mama Okay. sambe Hayi, dog akafu mezomfoster. Yeah, mtsheni mfethu. ngicela ukutshela mhlambe ngiyakutshela ngiqala ukubona ngiyakuthanda sami Hawu. Uyamthanda usli ubashiya kuphi? Kodwa phela mina bomina bo usuyi ex. Yo, sondela my nigga. So ex, how do you feel, bro? you calling me your nigga you just look what you did and you Bro. calling me your nigga Sisami, uyini wenzakalani usovela? you did Bro, uyachita mfethu. Senzeni? Ombali usli. Kodwa mina mfoni ngiyakunika nje. Angifeki. Sayibheka nakho. Hayi. Asazi phela uyafeba. Ba angifeki mina. Kuvula ipassword mfethu. mina mongafoni sami mina ngizokushiya Ngifoni yakhe mfethu.
Vula i-password siswami. Vula i-password nawe. Maybe ungasaka nje uyacheat. Vula i-password unike. Awuvule ngempela. Yeah. Vula mfethu. Okay, bayami bamba kanje. Nje mfethu WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter. Yeah. Magazine, cocela nge-WhatsApp ne because la ishuba khona. Take your time. Umuntu ongamazi. Wazi nala ishuba khona. Come on, WhatsApp iyashuba sikhotheni. So, ngenzeni lo bhanga mfethu. Ngiyalobhaka nje lo. Yamshiya. Yamshiya. Nawe uyakushama usamthanda mfethu. Emakuthandwa bafethu. Ngiyamthanda yena. Uyamthanda? Kakhulu futhi. Uma uyakushaya uyakudumpa musi. Kodwa ngiyabona. Hayibo kwenzakalani mfethu? Uba ATM. ATM. That's crazy. Yeah. ATM. Hayi. ATM. Bakhuluma ngani ngina kuma chats bakhuluma ngani uthi ATM mfethu. Mina le data ngiyithole phone yakho. ATM. Sezidlwe inyanga. Yo. Manje wena sengibona ATM la bakutshela angazi Uthi, baby I'll uthi. pick you up later. I'll pick you up later. Ngiyadala leyo. Like I'm a date. This thing was like, Pheka. come on, bro. Nabo kusendela ama benches kumnandi la. Yo. Siswami. Ngiyadala leyo. Yodala kanjani? Into yala no lento le. Awusekade ngandlula kuleyo nto le. Wadlula bamqedile. Bamqedile. Dala wadlula. Buka imali baba, fuck. 500 rand. Uyibeya le mali ya. Leya mali yangayisendela uma. Fuze uba ATM. rider. Ghost Rider, damn. I remember ungitshwala bese. Siyakhuluma ungali. Ghost Rider, damn. Awuphelile Bamqedile sikhotheni. Hayi. Manje yapi mfethu? Ubani uGhost Rider mfethu? Khuluma okay akasekho. Ubani uGhost Rider? Yo omunye umjita. Yak Rider. Yeah. But I'm Rider boy. Khuluma iqiniso. I'm Rider. Amen, ngiyalikhipha iqiniso ya. Ya confessa. Nami ngicela ukhona. No, ya confessa. Umqisi ngiyalikhipha ya. Yeah. Manje bekubeka ngakhi? Yo, so Mhlawumbe 2. Anjami, I don't I'm supposed to feel. take all that. Boy. Nigga, that's Boy. It's over, bro. Siswami. Why? Okay, awukenzeleni. Wamchita lo bhanga. Awenzeleni. Angiphi imali? ngaphandle. Awuniki imali, yes. Ungasabi. Buka, zisho zonke, ungasabi. Angiphi imali yokuluka. Vethu. That's how uqoqa ibendela kanje. Yeah, engathi nje ngiqoqa ibandela. Vethu. Akakubheji. Ubroke. Ubroke. Ngamtshela ukuthi ngomjida nje mina oyiphanta ngizombheka noma inini moke mangabe kuhlangana. Uyakwazi naye lokho. Uyangidida mase ngibona ATM la phone yakhe manje mhlawumbe mina somehow I'm being gossiped on. Yilokho kuphela mfethu akunika imali and stuff like. Angiphi imali? Yilokho kuphela. Yakunika nje ebhedeni mfethu. Empete. Satisfy nje. Hayi. 2 minutes noodles. Njayani kanti Ngiyamhlambalala. Lala nje sizothi Ha. ayenze lutho mfethu. utho. Ungali. Why? Ukhuma amavara muthi, khuma amavara. Hayibo. Asivara kanti alikhulumayo. Asiqiniso. Asiqiniso mfethu. Okay, wangishaya iqiniso. Wangishaya iqiniso angani? Mfethu. No. Kanje 2 minutes noodles like ayenze lutho Ayenze mfethu. lutho. Ma wasahleli naye. Why? 2 minutes. Awukhathi mfethu. Talented ngathini. Bethu Awukhathi ngabi yami. lezo zinto bethu. Mfethu. Ilokho kuphela mfethu. yeah. Hey, Jam, confess. You said you wanna confess, bro. Emva into sengiqeda yiza I don't feel like confessing no more. my dog. I feel like going home. Oh shit. I had enough as I can tolerate. Mfethu, ikhona i-men's clinic, dog. You'll be good. No, you know what? F you, nigga. How dog? Dog, ikhona i-men's clinic ube right. Uyangithuka mina ngiyakubhekela somjida mfethu saphelele. Manje. Ngiyakulayitisa sikhotheni. Ngiyakulayitisa. Buka manje uyahamba mfethu akushiya dog. Ngenxa Nah. bastard. Lo bag. yakho. Yeah, yes. Aye, mama, let's not act like we don't know who to blame here. Let's not act like we do not know who to blame here. The one How? that So I'm supposed to buy Slima Sag out of all it. Like, come on. Ebelethi nje uyangithanda uyangithanda udlala ngami. because You really do.
Kanjani osli ubashiya phi bona ombali mfethu? Sibu. Osli ombali. Ngithi osli ombali. Hawo. Ungazoyihlekisa la. Ungazoyihlekisa la. Ungizwe kahle ngithi osli. Ngithe mina Uthe Osli, hayi Osli. Osibu obani manje wena confess. Kodwa bafunda. Lento siyenze kumina. Mama uyavuma ukuthi asihlukanise ngempela. Yebo ngiyavuma. Yeah, it's weird because you cheating, bro. I'm not cheating. Who are those? Who are those in your phone? I was just trying to find myself. I'm not cheating. I was trying to find myself. Were you using a protection in Javet? For sure. I'm calling vet. Angimkhona. Where now we Spanish and Javet? I bet you Ngisima was. sakhe. Let me help you, dog. Will password vet. Even now. Bakhona abanye. Now help you, dog. Bakhona abanye Scotseni. Bakhona abanye. Uzenzani ngaye mfethu? Bengifuna ukuthi mina naye sikhulume lento, you know, like as in like talking it out so we can find a solution to the situation we're facing. Kodwa since she's acting up. Ukuseve ngobani lo? Ukuseve ngobani? Umseve ngobani? Siqale lapho nje. Umseve ngobani? Mina? Ngimseve ngomuntu. Umuntu? Yo bakuseve ngomuntu mfethu. Ayisopeka la iphelela nginamba iphi number yakho? Ukuseba ngesibongo sabra wami. Iphela nginamba iphi number yakho? Bafo ngisala mina ngakadli lutho. Iphela nginamba iphi number yakho? Kulungile. Iphela ngo-75. 75. Yabona Yo makucala 25 umsebe ngumuntu. Hayi ayikho umuntu la. Azikuseve ngobani isikhotheni? angazi ba. Stefe. Yo. Ngayibuka. Istefe la Stefe like yabo mangena la. Sikubone konke. Inesicefe lobhaka mbethu akucefezeni. Esikhulu futhi. Ola lo nje mina ngomuntu nje lokho efika nje la shithi nje hey Istefe buka mbe istefe. Bafo mina ngithi let's just dismiss it. Let's just dismiss. Blessa. Bani ublessa? Ongithengele kumnandi. Buka. Umsonile ishebe zakho. Bona. Ama nudes lawo, these are nudes. Ha! I think I had enough. I think I had enough. Dog buka dog. Enome kahle yazi. Manje mfethu uyahleka, uyahleka. Ayahleka, uyakushitha ukuthi uyahleka. Bafo, ngicela sikushiye mina nomama. Awusafuna ukumasha naye. Mina ngifuni. Awufuna kodwa kuwena abenze ininze kakhulu mina senze kancane. Ifoni yakho. Yazi ngisamba ngenkani.